Ngicela ukuthi nakuphi finyelela khona ikhasi lethu Umtolo TV siyakubingelela. Lo kubingelelayo iyona into ethele khona la kwaMhlewe Lingana. Indaba esiphathele zona-ke usuku lanamuhla izithinta uKhuzani King Dlamlenze Mpungose. uKhuzani umfaka Mpungose wamemezela ngomhla kaDisemba nyakenye 16 ukuthi kulo nyaka uzobe emise umcimbi omkhulu lapha eCarnival City eGoli. Ube senza-ke okuhlukile-ke uKhuzani Mpungose singakazi sasakubona la endimeni kaMaskandi eklomelisa ubaba uKhuzwayo ngo-100,000 omncede kakhulu endimeni yakhe yomculo la kwaMaskandi. uKhuzani sazi kakhulu ukuthi banobudlelwano obukhulu kanye nobaba uKhuzwayo. Yingakho isikhathi esiningi uKhuzani uhlezi abantu bakaKhuzwayo eba-include ey'ntweni azenzayo. Ube secela kuKhuzani ukuthi kube khona iy'ndondo zakhe ezizophakanyiswa laphana emcimbini ukubonga abalandeli noma ukuvezela abalandeli iqhaza abalidlalile empilweni yakhe nakuzuzile futhi empilweni yakhe. Lezi ndondo lezi ozibona la uKhuzani Mpungose aziwinele la endimeni yoMaskandi ngabo abalandeli bakhe. Abalandeli abagcwele lana baphuma ey'ndaweni ey'ningi ezahlukene ukuba bayomseka lapha eCarnival City. Kuhle esikubone lapha eCarnival City esingakazi futhi sasakubona la endimeni kaMaskandi. uKhuzani udlala indima enkulu la kule ndima yezomculo kaMaskandi, njengoba sazi ukuthi lo mculo ububukeliwa phansi futhi ungathathelwa phezulu ngendlela oyiyo. Kanti lo mculo wesintu iwona mculo obalulekile kunayo yonke imiculo ekhona la eNingizimu Afrika. uKhuzani mfoka Mpungose ungene laphana ngezikaphephela ehamba phezulu ebagcoba emakhanda abalandeli bakhe. Lokho-ke okube yinjabulo enkulu kubantu abamthandayo futhi nabantu abekade bemsapotha. Abanye babesebenza i-trend ngendlela angene ngayo uKhuzani lapha estage. uKhuzani ungenise kuhle kukaChris Brown. Kubaculi abebekade bekhona laphana kulo mcimbi kukhombisa ukuthi bonke bakwazile ukuthi bathole ithuba banandisele abalandeli babo abebekhona lapha, ngoba abalandeli kade begcwele lapha akubona bakaKhuzani kuphela, kepha babo bonke labaculi ebekade benandisa laphana kulo mcimbi. Ama-Blue Nation akhombisa ukuthakasela kakhulu lo mcimbi noKhuzani futhi naye ukhombisa ukuthakasela kakhulu. Ube senxenxa abantu ukuthi nabaphinde futhi bavote basho ukuthi sebafuna ukuthi umcimbi uye kephi. Lana sikuvezela i-outfit eveze omunye wabathungi bey'mpahla zakaKhuzani othunge i-ninja cloth ukuba ama-Blue Nation akwazi ukuthi ayithenge uma kuzoba imicimbi yama-Blue Nation, bekwazi ukuthi bafake lo mfaniswano. Umfaniswano omuhle kakhulu. uKhuzani naye ukhombisa ukuthakasela. Siyabona la kwi-photoshoot ubewuveza ukuthi abantu abawuthenge lo mfaniswano bezokwazi ukuthi bawugqoke ngokukhulu ukuzethemba nangokukhulu ukuzithanda emcimbini kuyona yonke ezobe ikhona. I-outfit kaKhuzani laphana kulo mcimbi idla ubhedu, namanje isadla ubhedu. Kodwa-ke thina siwumtolo TV sicela ukuthi sikushiye la usale uzibukela nazi izithombe sikufakela zona. Siyohlezi sinithanda. Yizwe mngani.